Yewe ingane zokuthi impela yamangazi support yamaciko amaskandi, njengoba ke besho ngazwi linye besupporta phana ke uMayogathi awazi kakhulu phana ke engelika Blessy noDume phana ke ngengoma ke ethi mama ke uphi ubaba. Njengoba ke impela ke sebenzisane bathi cha impela ke na lona ke siyambeka njenganenkosi yomaskandi, sokuyena ke impela ke ozosimela. Kodwa pamaskandi khuludaba wengane zakuthi impela ke sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV, sithi nje uma usaqala ungena kuyona ke channel hawuke wenze kulungile uciphize usubscribe nayo notification bell khona uzothola zonke izindaba ke ezishisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane zakuthi impela yamangazi support yamaciko amaskandi, njengoba ke behlangene besho ngazwi linye besupporta phana ke uMayogathi owaziwa kakhulu phana ke ezingqoleni ke ngele yogisipha, abanye ke bathi ibliss. Hey bafuthi impela ke amaciko amaskandi ke esevesana ke abhekeka ke lo mculi njenganenkosi yomaskandi, njengoba ke esebethi cha impela ke manje ke sikhathele ukuthi ke lobukhosi ke kulokhu kubangwa, kodwa ke emanje na ke siyabunikeza bona ke lobukhosi. Hey bafuthi impela ke naye ke uMayogathi ke uyabonga akaqede phana ke ezinqweleni kweyizona ke ezamphakamisa ngengoma ke ethi ke mama ke uphi ubaba. Hey bafowethu impela uthi cha impela ke ngaze khohlwe nakubona ke abaculi bamaskandi ke ngendlela ke abamsupport ke ngayo. Uthi ke mina ke ngakhula ke abanye ke abaculi impela ke ngibabukela phana kuma DVD, kodwa ke ngangazi ukuthi ngelinye ilanga ngiyoze ke ngidibane ke nabo. Kanti ke wengane zakuthi impela ke simbonile phana ke emidlalweni ke yama celebrity, njengoba ke naye wayekhona futhi ke impela ke wonke ke amaciko amaskandi, njengoba ke impela ke amthakasela kakhulu impela ke elokhu ke nje eze kuyena ke amanye ke eze eshutha ke naye, njengoba isabona lapha na kukhuzani ke umfoka Mpongose naye wathi cha wena ndoda ke namhlanje ke engiyakuvuma wena ke uyinkosi yomaskandi ke bephelele. Hayi ke wengane zakuthi impela ke zinjalo ke izindaba ke esibe simphathele zona ngamaciko amaskandi, njengoba ke esho ngazwi linye ke ebeka inkosi yomaskandi uyona ke iBlessy, abanye bathi uMayogathi, abanye bathi ke impela ke iyogisipho okuyinsizwa ke edabuka khona phana ke eMzimkhulu. Yey bafuthi impela ke kuhle ke lokhu ke esikubonayo phana ke endimeni ke yomculo. Kodwa ke naye Sembuso City MTV sithi nje ake siyibambe la ihlangano yona ivideo elandelayo.